talk too early. Oh, Indaba, talking my business YeSintu. Nazo zonke indaba zabasha. Jalma besuku lwesithathu sibe nendaba la ngisuke ngi-invite khona ama-experts just to discuss izinto eziyindida nezinto esingazazi to educate ourselves and sithole nanokuba informed as well. So namhlanje nje kulwesithathu-ke we have ama-guest engizowa-introduce nje shortly la sibheka khona indaba yomkhokha. Kwalona leli gama lichaza ukuthini. It might be a term nawe ongekho familiar ngalo, into eyenzekayo uthola ukuthi into yomndeni, kukunye uthola ukuthi into eqala iyenzeke, uyagwemeka uma usukhona ke unqandwa kanjani. Ungakubuka kuyinto nje mhlambe foreign, kanti izinto nje eziba ama habits okugcina ke seziyimkhokha, uthola ukuthi akuyona into ekulo muntu obonakala enza leyo nto, kodwa uthwele into kumele ukuthi yenziwe, inqanyulwa kanjani. Share your experience as well. Do you have something like that or ebukeka injalo kwi family oqhamuka kuyona? And senike nazaba yini kuyixazulula yaxazululeka ngayiphi indlela, iziphi izinto ongasixwayisa zona futhi about this. So I'll be introducing my guest ubathini Batha ovela kwi Traditional Healers Institute, as well as the author and the expert umlekeleli Mbanjwa. Yona ke topic yethu ezayo manje kwindaba. Inamba ke uzongithola kuyona ithi 031 537 3000 031 537 3000. On Facebook ipage lithi Indaba with Alex, ngikhona ke na ku Instagram na ku Twitter as Alex Mthiani. Ungathumela ne voice note, voice note ke uyithumela ku 078 9342827. Khathini ngiyakumukela kakasini. Kwathi ngithi kunina bodlungwane likandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxelubeni kwaze kwasomanxelume sibekelana. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khapha kufinyele khona umsakazo omkhulu iGagas FM. Ngiyabulisa la kuwena Sohlaza. Kuhleke impunga YeSintu isikhona umlekeleli umfoka Mbanjwa. Bese ke sethula ke nomthini Dr. Mbatha ubathini. Sekumukela Dr. Mbatha. Ngibingelele kuza ngibingelele ku producer ngibingelele nakwena Alex nabalaleli leGagas kahle umhlaba wonke because of siyatholakala even online. Sure, sitholakala online, ungasilalela kwi app. The beauty of this app ile ukuthi mawuthi mhlambe kwi frequency osithola kuyona I reception I weak, you cannot connect with us. Le app ikuvumela ukuthi uyilalele nangaso sonke isikhathi, and ngijabulela ukuthi indlela esizenza la uyakwazi ukuthola ama podcast azo kuyona futhi le app, even nama videos as well, and sebingelela na ku YouTube as you watch this show. Yini umkhokha Mbatha, ngoba namhlanje sikhuluma ngendaba yokuvalwa kwako. Umkhokha into engekho right elokhu iphinda phindeka iyenzeka. Umzekelo, ingane zala ekhaya ziphenduka ngeimoto, ingane zala ekhaya njalo ngonyaka la ekhaya siyangcwaba. Uyabona, la ekhaya wonke umuntu ulimala noma ushona ngesimo sogwazwa ngummese noma ngesimo senhlamvu. Amantombazana la ekhaya awagani, abafana bala ekhaya baganwa. Amantombazana la ekhaya azalele ekhaya onke kuze kwaphuma usibanibani ngoba nakho waya kumthandazi wamsiza ukuthi aphume ekhaya. Iyona ama examples lawa abantu abaningi abangazi associate nawo Alex. All right, so nange ichaza ubathini. Yabona izinto oyichaza njengeyibonelo nje sokuthi la ekhaya amantombazana khona wagani, abafana bakhona baganwa njalo siyangcwaba la ekhaya. Omunye angathi kule family yakithi saloyo asathakathwa, athi futhi maye bala lezi zinto oyibalayo na ubone ngempela ukuthi kusho ukuthi bathola kanzima. Ukuhlukanisa kanjani umkhakha nokuthakathwa kwefamily kokuthi generation to generation bazoba nalenkinga yodwa? Sohlaza, ukuthakathwa Sohlaza kuba yinto othola ukuthi phakathi kwekhaya awukazuzwe kuthiwa yakenzeka, kodwa masikhuluma ngomkhokha sisuke sikhuluma ngento othola ukuthi siyezwa ukuthi kwake kwenzeka into ethile emagcekeni lekhaya, iyaphinde yenzeka kusibanibani, ngoba umkhokha kusuke kuumuntu othile othola ukuthi Sohlaza kwenzeka into ethile kuyena wangalungiselwa ngendlela efanele. Bese yena zama ukuthi ke azokhuluma, kanti manje indlela azokhuluma ngayo ingabi inhle. Uthola ukuthi Sohlaza njengokushandesho, uthola ukuthi phakathi kwekhaya
kukhona umuntu owafa ngesikhali lo muntu umedlula ngesikhali wangagezwa kuzophinde kube khona omunye umuntu futhi odlula ngesikhali kanti umuntu umethakathiwe kuba yinto othola ukuthi niyayishwama ngaleso sikhali. Yes. So ke mbatha yona imkhokha le izinhlobo zingaki ngoba ngiyayibona ukuthi ithinta kakhulu umndeni iyahluka noma khona into yokwenziwa asingene nje kuyona ngithandile indlela ochaza ngayo wasiwenza nezibonelo futhi ukwehlukana kwayo. Ake siyenze mhlambe sizini elesenze ngoma individuals. Yes. Ushanda akahlala emsebenzini njalo ushanda uphelela umsebenzi akawuqedi inyaka emsebenzini njalo ushanda make walobola akabe saqhubeka neprocess usibani manje make wafika abakhwenyana la ekhaya baze kuyena yena yedwa hayi wonke umuntu akube kusenzeka lokho usibani banye uyathanda ibusiness kodwa njalo makaqali ibusiness liyawa ngendlela elingaqondakala ukuthi kwenziwa yini. Okay, all right. Mhlawumbe cabanga ukuthi lento esikhuluma ngayo into yaziyo you have a first hand experience yayo. We would like to hear story sakho uba anonymous mangabe uthanda nixazulule kanjani nawe bona ngempela ama results noguquko uma seni attendile le matter. Masikhuluma la ngizwe wena Mbanjwa ukhuluma ngeindlela ezehlukene zokuthi ilungiswe ngoba ngiyazi sesiqale se-outline ukuthi yini lesikhuluma ngayo sayo ukuthi kwenzeka kanje nawa ama steps now engiya interested kuwona ekutheni ngisiyalungiswa ke lento sizovala umkhokha kwenziwa kanjani. Uyabona Sohlaza ukhona umlaleli njengamanje olalele oseza ukuthi kini khona umkhokha othile okhona lo muntu osazi ukuthi kunomkhokha othile kulula kuyena ukuthi akwazi ukulungisa. Kodwa khona omunye umuntu mhlawumbe wathi umehamba wangacacisele ukuthi umkhokha muni ngoba naye umkhokha ayifani. Okubalekile ukuthi umuntu athole ukuthi umkhokha muni lo okhona phakathi kwekhaya. Phakathi kwekhaya abantu sebeyanukana Sohlaza ingoba kwakade kuveli kukhona abantu abanukayo njengoba ke manje sekukhona abantu futhi abanukanayo sekufuna manje kuhlalwe phansi Sohlaza lo umkhokha kuliwe nawo kwenziwe inhlambuluko leyo nhlambuluko ezobe yenziwa Sohlaza hayi ngoba ukuthi izobe yenzelwa labantu laba ababonakalayo ngamehlo enyama kodwa izabe yenzelwa laba bantu ekuyibona abadala ukuthi le ikhaya kube khona umkhokha. Okay, all right. Ngibuka la umkhokha ekutheni intembi into ebulala ifamily lokho iqhubeke njalo. I'm sure likhona elinye itema esingalisebenzisa ke lezinto ezinhle mangabe ukuthi ke ubathini la ekhaya wayenza kanje nakho phela kuhambe njalo kube ufuzo njalo so masibheka into eziphinda ngokwama generations ngasohlangothini positive ke kukhona ukuthi kuthiwe ukwenza kahle kuhambe njalo kuze kuthiwe ufuzo kuyenzeka Sohlaza kuthiwe nje uyaphana lo muntu mhlawumbe unencebo kanjalo kuyenzeka Sohlaza ingako ngokwesintu sethu uma umuntu engaganiwe wadlula emhlabeni akabizwe empepheni. Uma umuntu engaganile wadlula emhlabeni empepheni akabizwa ngoba uma sibabiza empepheni sibiza abantu Sohlaza uthola ukuthi bamaqhawe lekhaya banezinto ezinhle abazenza sifuna ukuthi lezo zinto ezinhle masibabiza bazosembatha ngazo. Okay, noyizwakala kahle ngoba wena bathini ke umelaphi iziphi indlela ke nina as healers eniyenzenzeke masenifika la ku family senizovala lomkhakha lomkhokha sorry nawethu endlela engakhona Umbanjwa. Yes Alex kunzima ukusho ukuthi kwenziwa ini. One kunomkhokha njengoba umlekeli yadasho ukuthi kunomkhokha ofuna inhlambuluko that's it. Fana ukukhulunywe ayithele lento lena lokuthi la ekhaya njalo siyanukana. Kube khona umkhokha wengozi lapho kuthiwa khona kubizwe umelaphi indabuko ukuthi azovala ingozi noma isikhali la ekhaya. Kuyahluka from inyanga, from isangoma, from umthandazi or from umuntu owazi ukuthi la ekhaya lomkhokha kwaba khona umkhulu wawuvala ngesilwane thizeni. So angithanda ukuthi silahlekise abalaleli mhlambe ngithi mina umkhokha othize ulapha ngomuntu othize Yes.
kuya ngokuthi mase kuzuma ini komuntu seke sike emakhosini sokuhlolwa ke manje na kube uyena omelaphi oyikhiphile lento le noma kuba abantu abazofika kumelaphi ifamily bathi kukhona into esiyibona iza samkhokha la ekhaya. Okay. Lento siphinda phindeke kaningi bese kuthi ke ivalue ke lento leyo. All right. Sikhuluma ngendaba yokuvalwa komkhokha. Uyini umkhokha uvalwa kanjani? Sinomlekeleli Mbanjwa sibe nobathini Mbatha. I'm inviting you now. Ungaya ku Facebook page yami lethi Indaba with Alex. Ungangitweetela noma uye ku Instagram as well. Noma ufone ku 03153733000. Nama voice notes ke siyawathatha ku 0789342827. Let's keep the conversation going on YouTube. You can write your comments there and share your experience as well. And ngiyajabula mangabe siphendulana. We read all those comments. Aqala thatha nango first caller now osifonela from Elofu. Hello Londi. Yebo sanibona ngiyabingelela siyakumukela kakasini Londi. Yebo. Ngifona la ngizokhulunywa ngemkhokha kunento engibona iwumkhokha la emndenini. Ogogo bami abashonile nabaphila ngokulamana kwabo. Ngisho ubhuti wabo bonke banenkinga yenyawo in such a way ukuthi omunye washona vele isinqunyiwe yo2 laba abanye bashona nje ukuthi bebulawa yilonda bebola imlenze nalo wami ugogo saphila but imlenze asenayo yo2 and mebesho nobaba wabo wenenkinga futhi naye yenyawo. So now lento isiyehlele nakoma because nabo sebeyaqala ingakhala ngeenyawo and I'm afraid ukuthi izokwehlela kuthini. Right. Okay. Uqaleke impunga umphendule nangu Londi. Sohlaza usisi lento eyikhulumayo uqinisile umethi nakubo sekumkhokha. Uyabona njengoba kukhona umuntu wayephethwe yinyawo. Kufuna siyibuke lapho Sohlaza ukuthi lo muntu lona njengoba adlula wanqunywa umlenze. Bawubuyisela yini umlenze wakhe? Omunye umuntu uzozibuza ukuthi kanjani. Ngokwesintu sethu umuntu akufanele ukuthi uma simfihle uthola ukuthi ingala isekho. Kukhona isike elithile okanye umkhubo othile owenziwayo wokumbuyisela ingalo makuyingalo umlenze makumlenze. Kubikwe kubantu abadala ukuthi njengoba lo muntu wayekade ephelele engasaphelele ngale mbuzi siyambuyisela umlenze wakhe. Siyacela ukuthi umefika ngalapho kwelamathongo afike imlenze yakhe iphelele. Wezwa lokho bese phakathi komuzi angabibikho umuntu oyoba nalenkinga le ebhekane nalomuntu. Nasipendulo Londi. Yebo. Ubona Sohlaza ngesizathu sokuthi kufuna mabeyenza lento einhlambuluko bajule. Bangagcini ngokwenzela labantu laba ababaziyo kodwa bakubalula ukuthi uma kukuthi ukhona umuntu othile bona abangamazi kunalaba bayacela ukuthi isimo sambe kahle kuyena kuyakhanya. Okay shuthi sikwenza meseshonile owami ugogo njengamanje usekhona but imlenza kasenayo angani wena sisi sokwenza angani njengakushiya ukuthi umkhokha ila kusuke kuvuka khona upelepele omdala ugqokeni nini into ekufuna niyenze kufuna nilaphe lo muntu wokuqala okuyena waba naleyo nkinga nithi nibuyisela yena umlenze ugogo nawe uyothi mesehambile nobe senikwazi na ukuthi nimbuyisele yakhe imlenze ukuze naye izothi umebuya angabuyi ngaleyo nkinga ukuthi ufuna ukuxhunya imlenze. Okay. Yeah. All right, sibonga Londi. Sisuka Elofu. Sasesendwedwe semukela umhlengi wakashangasa. Usekakasini mhlengi? Baba mthembu njani? It's right kunjani kwena? Hayi, khala kusisa. Sure. Mina ngimlaleleke bese ngithanda nami ukuyihlaviyela ngiyami endlini. Kancane ke mhlengi. Asikho happy ngalo line wakho so please uma ungase so sharp man. Sure. Yes, so sharp. Yes. So ngizwa la ubaba ethi umkhokha kusuke kuyinto esiyake yenzeka iphindelela so ilokhuzana mase kuukuthi kube khona lokho okuqalayo abathi nisuke ningangeliwe nathakatha mhlawumbe kwenzeka izinto ezithize yabo kuba yinini la khona ekuthiwa cha nayi kube ubukele sibomuntu nje ngizokwenza isibonelo
umuntu udakiwe la adakwe khona wasukela abantu bamgwaza noma bamdubula yabo so mabemdubula usukela abantu benza yonke into kwafika esikhatsini sokuthi useziyalimala sizosukela lapho khona sithi hayi sikhomba omakhelwane sithi lo muntu uthakathiwe kwenzakala ikephi la khona kushaya khona isikhathi sokuthi no lana uNkulunkulu othathe over ngale kokuthini because ekugcineni sikhulisa izizukulwane esizoqala phansi silosinukana siyaphambili naphambili asikubaluleni nayo nokuthi cha ikhona into eyenzeka nje natural ngale kokuthi umuntu wenziwe kwagangwa kathiwa ngoba muzobheka zonke lezi zinto esezithathwa ngokuthi imkhokha njengamanje ziqale kanjalo khona uhambe ngemoto ephuzile wagingqika ngayo sebeyalandela abanye abantu sekuzothiwa abantu bonke mase ngibuyela kule yesibili kuthiwa kunesitho esithi mangabe ekhaya umuntu thwaswa ngembuzi ngakube siyadecide ukuthi esikhulu noma esincane ngizokwenza nje umzekelo njengamanje kunalento lesifikile la kwaZulu bathi bikade yenzeka kudala right now asenzeki mhlawumbe thokhokho bethu abayenzile ewukusoka ngawo kube ikhona into ethi okay mhlawumbe mangabe kungangejwabu akabuyiselwa umuntu ngesilwane mhlawumbe mangabe kuukuthi into engaki iyabuyiselwa ngifuna ukucacisela kuzona zonke lezi because right now sisezweni labantu abadinga imali esingazi ukuthi sizoyigwema kanjani noma sogcina sesidukisana ngisatholi all right sure imanje lo ke Mhlenge bathini ngophendula lokuqala and then umkhulu right uline wakho bathini if ungathola indawo equiet ngithi umkhulu ngiyahlonipha uvakhe Alex kodwa masikhuluma ngomkhokha sikhuluma ngento ethi iyenzeke ngendlela efanayo ngaso sonke isikhathi hayi ukuthi all the time umuntu ugwazwe ngoba edakiwe kodwa wonke umuntu ugwazwa ngomese noma uyagwazwa la ekhaya I think fanele sihlukanise lapho Alex kuze sizoba on the same page and isizathu sokuthi lento iqhubeka from generation to generation yilento umlelesi edayisho ayivalwa emndenini kanti kuba ithiwe emndenini iyavalwa igeneration elandelayo noma akudingeki nokuthi yazi ukuthi la ekhaya kuyoba nenkinga yokuthi abantu begwazeke noma makunomcimbi kube khona umuntu oshonayo ngaso sonke isikhathi okay manje yeah ake ngene sohlaza uyabona ngikhuluma ngayo uma ngithi umuntu uyabuyisela umleze noma ingalo noma yini ngikhuluma ngento engiyaziyo kunabantu futhi abayaziyo leyo nto asibuye size la ke ekusokeni ngejwabu mne wethu sekhona khona angilalele lo gqoyisela isikotshi lo imu yes yebo impunga yesintu mne wethu uyayazi imigudu elandelwa kumuntu meya kosoka ikona ukuthi okwenziwa la kaZulu kwenziwa ngalendlela okwenziwa ngayo kaXhosa la abantu bathatha imoto bayisesibhedlela kufana nokuXhosa akubona ukusoka lokho sake sayithinda nomthiyane leyo nto ukuthi ukusika ijwabu akukona ukusoka kuyinto ejulile kunaloko akukona ukusika ijwabu kuphela uyazi ukuthi umuntu mesokile uyahamba aye kubo ayokwenza imbuzi ethile lokho uyakwazi lokho ingakho nje ngithi angikaze ngiyiqale ngoba wakaZulu mina ngilificesele iphakathi sekuthiwa sekwenzela izifo ngangala understand njengomZulu impela ke mne wethu liyaba khona isiko umuntu la esesuka khona ezoye ekhaya ngoba leso sigaba suke sekusona suke kwesinye isigaba asisimplify kanje there is a direct question that has not been answered leyo ukuthi uma kuthiwa ilimba yomuntu esuke amputated kufanele ukuthi ibuyiswe so for ijwabu elisuke elinqunyiwe that part of his body esihlukana nayo iya disregard noma idinga ukubuyisela anganike manje sohlaza iyona lesisho ukuthi ngenkathi uya nembuzi uyokubika lokho kini usuku usuqedile lento ifana nomkhuba phakathi komuzi wokugcatshwa nomkhuba wokunqunywa isithi esithile sorry bamthemba shuthi kahle la thina kaZulu ngoba asihambi nembuzi shuthi kahle sihamba singaphelele at all yabona ke mne wethu yabona ukubuka eduza ngabe mina ngiyaqhawula ngoba ngihlezi ngisho vele leyo nto ukuthi lokhu wasezibhedlela kukona ukusoka baningi abantu esesibalahlile bengabelela ayisho ukuthi umkhokha uhambe kakhulu manje alright ngiyabonga la no siyabonga all right
Yeah, I ngimnikeza isithuba esanele Mhlengi because remember what I said earlier, ekutheni part of these conversations just to educate us, and we will never judge. No question is out of context or not relevant, so ask anything, your point of view as well, and you can question izinto ezingaqhamuki kahle and see ukuthi ama guest ethu azothini. 0315373000 ulalela indaba and esekakasini sikhuluma ngendaba yomkhokha. Uvalwa kanjani? Uyini umkhokha? Fault kabani? Ama results akhona uyawabona yini? Yini enziwayo? This is Indaba YeSintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Only data deal, giving you 40 gigs anytime and 20 gigs night owl data, plus a 10 gig video ticket, all for just 249 Rand per month. Add 30 Rand per month to your contract and get a Vodafone Wi-Fi router. Go in store, shop online at vodacom.co.za. T's and C's apply. Red Hot Deals. Further together, Vodacom. The KZN legislature is conducting a voter education campaign for wonke ama-districts aKwaZulu-Natal ukuzama ukufundisa nokugqugquzela izakhamuzi to participate effectively in the upcoming municipal elections. The voter education campaign is focusing on the following important areas. Ubani ongabhalisela ukuvota? Ungabhalisela kuphi ukuvota? Kubaluleke ngani ukubhalisela ukuvota? And how do you check if you're registered? Ngeminye imininingwane, please visit kznlegislature.gov.za, elections.org.za, email rec@elections.org.za, or visit KZN Legislature on Facebook. An activist, people-centered legislature. With you usuku lonke. Gagasi FM. Right, indaba kakasini. Sibheka indaba yomkhokha uyini and wenziwa kanjani. All right. So here's a question evela la ku Facebook. Uhorse Fire Horse ubuza la ukuthi uyakwazi yini ukuvala imkhokha eminingi ngesikhathi esisodwa noma ngesilwane esisodwa but no awukwazi Alex. Umkhokha nomkhokha unosiko lakho na ukuthi lo mkhokha uvalwa kanjani. Ngizokunika umzekelo. Makuthiwa kukhulunywa ngokuthi izingane zakhaya zichithekelela izisu. Manje mikafika ku3 months chitha isisu kuze bengcono mike yaphuma la ekhaya yawuhlala emndenini. Lento le ivala ngendlela ehila. Isikhali ummese uvala ngendlela ehlukile. Isibhamu sivala ngendlela ehlukile. So awukwazi ukuthi umlaleli bathenga uzama ukufuna indlela yokunqamulela. Unfortunately when it comes to umkhokha awukwazi ukuthi unganqamulela find up yakho ibheke emehlweni. All right, and then ulindo la ubuza ukuthi uyakwazi yini ukuthola umkhokha uthola kumuntu othandana naye ngokulala naye. Uthola umkhokha kumuntu othandana naye ngokulala naye. Yes. Inzima ke lo sohlaza lo muntu lo kubalekile ukuthi sohlaza siqale sicaciseleke eqala ukuthi lo muntu wesifazane uma kuukuthi lo muntu wesifazane mhlambe khona insebenza ayikhona kuyena eyayenziwe okuthi mhlambe amadoda ahlangana nawo abanenkinga ethile lo muntu kwesingasho ukuthi ungaba khona isimo esifana naleso ngoba kukhona abantu sohlaza abafaka izilwane kubantu besifazane okanye abenza izinto ezimbi bese lo muntu uyadlula emhlabeni uma edlula emhlabeni udlula lenkinga kulo muntu wesifazane akayilungisile manje bonke abantu ahlangana nabo yena kwenzeka into embi kubona. Ngikhola ukuthi uphendulekele lindo semukelo Anonymous calling us from Emlazi. Welcome to Gagas Anonymous. Mfowethu njani? So right buff. Njani? Ngicela ukuhlala embuzweni ukuthi ngicela umbuzo wami mhlawumbe uma baba bengakwazi ukuthi bangiphendule ngokungikhoshela emoyeni ngoba inkinga ayithandi kwanda. Lapha kulomuzi wakithi mfowethu ngiyaye ngibone ngazathi bonke abantu esiyasibalande sibabizela ukuthi abake basenzele lezi zinto ekuthiwa inhlambuluko. Yes. Ke kubuka ngazathi akusebenzi noma nathi sizama imithi akusebenzi lutho. Umfowethu omdala walahlekelwa umsebenzi sesizisa ababili abanye bandele emveni kwalokho balahlekelwa umsebenzi. Umama kuthiwa washona ngokuhamba kwesikhathi kwathi usene cancer nobaba ngokunjalo washona naye ngokuhamba kwesikhathi kwathiwa naye usene cancer. So kwagcina nje kuyizinto nathi njengabantu abasebancane ekhaya esingayiqondi ngokuthi ke umndeni omkhulu futhi onamakhehla mhlambe amaningi nezalwazi futhi eziningi
inhlambuluko angazi noma khona la isala khona ekutheni mhlambe lezi zinto lezi eziyaye zibe imkhokha ngoba naye ubaba wahambe ngasasebenzi nje esehlala nje naye sekuyinto ezapha nje amatoho manje ngiyayibuka lento ukuthi isingenela kuthina manje ngoba nathi sike sasebenza kahle kodwa futhi manje kuyashabalala nje konke ngisho ekhaya egcekeni akumili sihlahla imithi nje ayisebenzeli ngisho kanjalo. Okay. Ngoba uthinta ke emithi nabelaphi. Ngifuna uqala kubathini ke ngizwe ukuthi uzothini. Dr. Mbatha. Alex kubalekile ukuthi isindle emnyama sivumelane ukuthi umuzi musumkhulu ngokwesigaba esithize awuhlukane lo muzi so that indlu nendlu izikwazi ukubhekana nezintwala zakhona. Ubhuti Nyayiza lento ayishoyo ihambelana nobuthakathi ihambelana nokuvalwa ayigxilanga kakhulu emkhokheni igxile kakhulu ukuthi izinto azibahambeli kahle ukuthi isikhathi esinaso kahle bengajula mina ngembuze mhlambe ukuthi indlu yakwabo lapho izinto zingahambi kahle khona no umuzi wonke umndeni wonke lana sesingakwazi udetermine khona ke ukuthi okuyiyona yona inkinga yini umkhokha noma lokhuzana kodwa mina lapho nginokela amanzi amnyama Alex akhona abenimo sokuphehla ngaphakathi kwekhaya ukuthi izinto zigcine zibe nje. Sho ungakhuluma anonymous. Ngingaphendula lapho ngingasho nje mfowethu ukuthi izinto zibheda kakhulu kulendlu le yakwethu okuyini akona umkhokha ke lo mkhulu khuleka khehla wona umkhokha lo uthakathi yeke umkhokha ngoba uyoba mchule soba ngeke uyilaphe lento le ngoba nizolokhu nilanda abantu nibazoyenza inhlambuluko engadingeki inhlambuluko nina nidinga ukusetshenzwa ukuthi kuvala isimo samanzi amnyama kwenu focusani kwenu nina ningabheki ikhaya elikhulu. Alright. Yebo kona ngiyezwa impela baba ungizwa ngikhala kangaka ingoba impela sesike sazama nami kade ngisabamba amatoho silanda nje impela abantu ababuya ezintabeni ezikude nabantu othi umuntu hayi angimazi lo mhlambe khona azofika kwenze kuvela umehluko ekhayeni kodwa ngokubheka izinto uyabona ukuthi yazi ukuthi ngisho uKhisiqunga leso uyabona ukuthi kahle kahle kwasiqunga leso ayikho into engisebenzela yabona nje ngeke ngadikizelwa isho langezansi ngaze ngashawa ilesilwane lesekuthiwa ugogo sazongishaya la ehlweni kuyimanje isho ngaze sithi liyashisa libovu izinto zonke lezi engigcina ngingazi noma ngiyagula noma isimo sasikhaya noma ngicakanisekile mfowethu. Alright kwena kodwa ke leseluleko lesishiwoyo uyayizwa leyo yokuthi nizibheke nina njengomndeni leseluleko sikambatha. Siyezwakala mfowethu ngoba phela ubaba uhamba emhlabeni usevele unomuzi wakhe kodwa manje kunzima ukuthi sizoyiqala kephi ngoba kwamakhesha khona ayenukana eshayana wodwa kwazali kwazi zakhona zinukana. So bazoqala okugcina Alex. Ukugcina kumlaleli uma uthi umuntu akusebenzele umkhulu yingakho kukhona abelaphi bendabuko ngokuhlukahlukana kwezigaba zakhona ake nizame ukujuleni kumuntu osebenzisa ichibi ayenze ngokusipha ichibi ngoba kusinye isikhathi vele makuthiwa mhlambe la ekhaya nifakele izilwane lama nisethu umuthi kula izilwane lezi sangana kokugcina ke zivala izinto ngenza umzekelo ngesilwane so tholana umuntu owumthandazi nke nizame ke leyo ndlela leyo ukuthi nilapheke ngokwechibi. Okay, ngikhuluma uphendulekile bodi siyabonga kakhulu. 0315373000 sino bathini batha dokotela bathini batha bese sibake nomlekeleli wakambanjwa. Umkhokha uvalwa kanjani? Uyini wona umkhokha? Si kunokhanya nawo wasefolweni. Sobona nokhanya? Yebo sanimana Futhi. Yebo sisuthini umbuzo wakho? Bengifuna ukubuza ukuthi angani noma kuyahambelana nanesitoko kodwa kubuke ngathi kunje no babwengani akamazi babwakhe and manje lengane nginayo useyayila isikhulu ngamazi and naye isifunza singisho ukukhuluma and mina ngithi ngiyabuka ukuthi nalengane izokhula ingayifuni nganyaka angazi noma kuwumkhokha noma kuyinto enjalo kuyiwona Sohlaza ukuthi manje Sohlaza abantu kwesinye isikhathi izinto mabezilalela abazilaleli
ngendlebe ejulile bazilalela bafuna ukuziphikisa kanti umuntu akezwanga kahle ukuyikona uyabona into sohlaza angangeze sibonela uma ekhaya sizozalisa singahlawuli sonke sizalisa singahlawuli umkhokha loyo leyo nto eyenzakalayo ekhaya isiziphinda umkhokha leyo nto ngoba into engalungile lena eyenzakalayo akufanele ukuthi kuzoba khona umuntu uyise wakho ngamazi owamlahla kuphinde futhi kuzoba khona ingane nawe uyise wakho futhi ngamazi nayo leyo ngane maningi amathuba ukuthi nayo iyothola ingane nayo ingane yayo ingamazi njengoyise umkhokha into enjalo eyenzakalayo iloku iziphinda phinda kodwa uthola ukuthi ayinhle yeah okay ngikhola uphendulekile sisi sikusimo na umkhize Moy River sabona simo inamba 031 537 3000 031 537 3000 ngizoyena kuma voice notes ungawathumela ku 078 934 2827 sabona simo baba alesinaphila mfowethu siyaphila kunjani kwena hayi ngicela ukukhala kusizi ngicela ubingelele lapho nehambeli zakho mfowethu yes bakulalele mfethu yebo bhuti wami hayi lelo mkhokha ngendlela engazi ngakhona mfowethu sike sabhekana naleso simo leso ekhaya lami kodwa ke salungisa indlela okuyiyona ngokuthi saqoqa zonke ikhali kwase kuba nelwane zasetshenziswa kodwa ke ngizoke ngidlule lapho kodwa ngicela ukubuza kuqala ngakhona ukungena kwesinhloko bhuti wami kodwa ubekhambiselana naye le topic le njengoba sikhuluma vele ngodabula kanje namhlanje ngendaba yemkhokha kuphela nomkhokha kodwa khona boza body ngizokuphendula kunalento eyakhulunywa ubaba lapho ukuthi angizwanga kahle mhlambe noma ubekhuluma ngokuthi umuntu wesifazane oganile noma aniwe mangabe esengasekho emhlabeni akabizwa intamo lapho ngeke kube kanjani bhuti wami bese okugcina ngeke ngaba nephupho mfowethu ngiphuphe ngilokhunja ngishawa ngesikhali lesi abo so ngithe sengivuka ekseni ngakusasa ngavuka ikhanda libuhlungu la side so manje angazi ukuthi mhlambe loma leyo nto into ethi ayibe kanjani or mhlambe isitha kwenzakalani okuningi ngizocela ukuthi ke ngulalele elekhunjeni emsakazweni mfowethu alright sohlaza besikhuluma ngomuntu wesifazane ongaganile nomuntu wesilisa ongaganiwe ukuthi labo bantu sohlaza awukwazi ukufika empepheni ufike ubize bona ngoba phakathi kwekhaya kukhona abantu abamaqhawe ekhaya abenza izinto sohlaza abakwazi ukuthi baganwe ibone sifisa ukuthi bazosembatha ngalowo moya wabo yes all right so le phupho mfethu sizoyisevela nje i-open line ekutheni uphuphe ushayeka and uvuke kuleyo ndawo kubhlungu into ejwayelekile leyo embatha yes kuyinto ejwayelekile Alex kuyenzeka kuyafana nokuthi uphuphe udla kanti ubudliswa ngesimo sephupho so kuyinto ejwayelekile ihambelana nokuthakathi usuthi khona bezama ukumgadla yes uzofana asukuma all right okay nansi imbuzo embili guys nizoyihlukanisela nje all right and then uMandela ubuza ukuthi umkhokha uyakwazi ukuvalwa uthola ukuthi ukunukubezwa ngokocansi emndenini leyo nto iyangena under umkhokha sorry bathini yes iyangena Alex kodwa before uvalwa ukungena ku procedure ukuthi bhala umkhokha fanele kwenziwe inhlambuluko nalo muntu lona okuyena owenze isimo lesi enganeni kufanele ukusoxoxiswana kodwa ngoba manje siphila esikhathini esifaka phakathi amaphoyisa inhlambuluko yakhona iye ihambe nokuthi umthetho uthathe indawo yakho kuleyo ndawo leyo bese ke kuba khona kama rituals anothi ayenziwe entombazaneni ukuthi ingahlezi i-victim esimeni sokurapwa ngoba ukhona umkhokha othi ohambelana isimo se-rape. Here's a question then uyithintile wayeka phezulu so izothi ifamily siyenzele ke leyo ritual yokuthi ke siyakuvala ukuthi kunokubezwe umuntu la egcekeni so kusho ukuthini kusho ukuthi lokhu kuyi sekuya replace ukuthi aye police station ayovula icala kuthiwe well si sort out njengomndeni hamba yolihoxisa icala noma lenhlambuluko izokwenziwa ngokwesintu kodwa ayiqhubeke iprocess yasemaphoyiseni.
esikhathi esiningi uhoxisa kwecala Alex ibona ukubhebhethisa yonke lento esuke yenzeka ngoba uma into umuntu etholakala anecala fana umthetho uqede into leyo ngoba nalokho ugcina kuumkhokha ukuthi wena njalo sakhiphe ejele udle ngolusibani saphinda futhi sayenza inhlambuluko sakhiphe ejele kwenze into ethize yabona siphenduka ilokho noma omunye naye uthi engani ubani wacela ushwele la ekhaya kwenza inhlambuluko wakhohlisa icala mina wayengenziwa kumina ngakho ukuthi nisifaka umthetho ngaphakathi Alex ibeka isimo senhlambuluko le ukuthi sithanda sisuba nzima isibenzima all right khuleka nobuza la ukuthi umkhokha nokhondolo into eyodwa yini umkhokha nokhondolo yes into eyodwa sohlaza ngoba mawubuka umkhokha ngithi into esuke emuva nokhondolo ngokunjalo futhi into esuke emuva ukuthi lento isiukhondolo yes yeah all right usegagasini sithatha ama calls now 0315373000 0315373000 indaba namhlanje kwindaba yesintu sikhuluma ngendaba yomkhokha uvalwa kanjani umkhokha ukhondolo generational curse konke lokho so share your stories with us questions we have Dr. Bathini Batha kanye ke no mlekeleli mbanjwa oyi-author. This is Indaba YeSintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Siyaqhubeka lolu hlelo uzolithola podcast yakhona uyilalele kahle and you see now you can listen to it ungayithola kwi-app Gagasi FM ne video hlelo futhi uzoyithola sikwi-app Gagasi FM and then kwi-YouTube as well you are able to watch the show njengoba uyilalela ngithola ke nama questions avelayo kwi-Facebook page le ethi Indaba with Alex bathini ngizoza kuwena la uKhosi Dongwe unombuzo la ukuthi uhlukile yini umkhokha nalento kuthiwa isiqalekiso no kuhluka kakhulu Alex kuhlukile kakhulu isiqalekiso uqalekisiwe noma lo muzi uqalekisiwe ngeke ngibenze umzekelo Alex ubabola ekhaya wayengayithandi into iyayenzeka wayeseqalekisa umama wala ekhaya nengane zakhe nxa yezimo izinto bekazenza for example umama lekhaya bekazeke ingane zakhe ekhaya ziphuze utshwala ziba ngumsindo zenzeni ubaba lakhe wagcina sekathi ngiyaphuma mina lana angeke nilungu lelutho uma ningafuni keke indaba kaThwana iqalekise leso but umkhokha yinto eqale kancane yaphindeka futhi yanganakeka yaphindeka futhi yenzeka okuyintwembi futhi okufanele sikuveze lokho Alex umkhokha suke awukho umkhokha omuhle yeah okay makhunywa nje ngomkhokha ukuthi lento isithanda ukuba umkhokha why kuthiwa njalo because isithanda ukukhathaza igama lisho lichaza lokho ukuthi lento isithanda ukukhathaza manje na isithanda ukuyiphinda kaningi and asikuthandi lokho so kukhunywa ngento yemi enjalo alright uzimele celela uyabuza ukuthi ke nibona ngani ukuthi umkhokha usuvalekile zithini impawu ngoba abantu bayaforsa la ngaphandle bethi bayawuvala uyabona nje sohlaza njengoba besicacisile ukuthi nayi ihlukene uyabona kuyenzeka phakathi komuzi thothi abantu bahamba ngezikhali njengokadesha ushana uma senuvalile abantu sebengasahambi ngezikhali lokho kuzomcacisela ukuthi ngempela lento nayenza yaba impumelelo sure okay but khona siphazamisayo la kulayini wakho angazi noma ungakwazi uthola indawo ethe kuba quiet I think ngithole lapha sure asithatha uzolo enkongweni makebo segagasini yebo mthiyane yebo ndaba zethu ngiyabuza lapha umama uhudula umlenze nami futhi umlenze futhi nawo ngiyawuhudula ngiyabuza ukuthi engabe kuseyiwona umkhokha ngoba uma uthi uyabheka uma uhamba nje lapha emadolobheni ubona izalukwazi iphethe udondolo zithi ziyafa umlenze ngoba omunye ngambuza wathi hayi abadala bathanda ukuhlala emlenzeni ngabe abadala abahlala emlenzeni makuseyi kuseyiyo imikhokha lena esuma ngayo manje kwenziwa yini ukuthi wonke umhlaba ukhale ngemlenze makuyimkhokha sonke sinemkhokha cha sohlaza umntwana indlela abeka ngayo ngiyayizwa indlela abeka ngayo kodwa sohlaza akubona bonke abantu ukuthi njengoba behudula imlenze ukuthi imkhokha cha akunjalo njengoba beshilo ukuthi uma phakathi komuzi kwaba khona umuntu owayephethwe umlenze
nomunye usephathwa umlenze kancane hayi no engathi Mthiya kuzofuneka sisheshe sikudedele yesiphazamisa ngempela le ndaba yefoni yakho lokho siqale nayo mhlambe sizokudedela usheshe ukhumuke earlier ngoba lokho iqhamuke njalo manje isuke bisi igibela phezulu komlaleli angazi noma ikhona enye inamba singakuthola kuyona ngoba ikhathaza kwangempela. No unayo producer. Okay. All right, thank you. Yes, sure. NanguMageba. Yeah, Sohlaza. uMageba ngiyamuzwa indlela ayibeka ngayo. Uma Sohlaza kwakukhona umuntu wayegula ephethe umlenze enazi ukuthi wayegula noma enike nizi ukuthi wayegula ephethe umlenze. Kwangenziwa lutho ngaye. Kwazi kuzoba nani seniphatha umlenze. Umkhokha ke loyo. Futhi Sohlaza njengekhuluma indaba ogogo ukuthi baphatha umlenze. Umuntu mesemdala vele imlenze kuyenzeka imhluphi. Okay. Angeke sesisho ukuthi bonke labantu abaxhugayo imkhokha. Yeah, Mageba nanga mbanjo ekuphendula. Ngiyamuzwa infact mayithi abadala baye bephathwe amadoda nemlenze. Kodwa ke ngisacela sengihamba nje bebuye ngelinye ilanga betshena ukuyiqinisa ukuthi lapha nakuthi noma 28 to 35 uJehova uyokushaya emlenzeni ibe namathombe emlenzeni nasemadolweni. Angazi ukuthi imkhokha engabe yenziwa imkhokha noma yenziwa wemgomo lesagoma ngayo ngoba phela uma ubheka Mthiyane umlenze uthandwa ukuphatha yilo osukugomile wona oba necancer ngoba kuthiwa icancer uma ngabe usubona. Oh, okay. Uzamani Mageba usitshela lana ukuthi akuwona umkhokha into vele eshiwo eBhayibheli uthe uDeuteronomy bani? Deuteronomy 28 verse 35. Oh, okay, lisho ukuthi vele izinto ezizokwenzeka lezi. Hayi uJehova kodwa phela uyoshaya ngoba siqale ekusini. Yes. Okusho ukuthi akuwona kumkhokha. Bye ngiyabonga. Okay, all right. No. Siyakuza ndaba zethu, all right? Umageba lo. And then siyadlula sothatha uLokhuzana Lucky Dube Mtuba show Lucky. Yebo bhuti njani? Isiphilile kunjani kuwena? Ngiyathokoza ngiyaphila ngikhawuleze la. Yes. Nami ngibuze ngomkhokha umuntu osukele mazile egcile noma enqoqozela ukuthi obukhulu la studio bayakwazi yini qobo nje bekhuluma ngomkhokha ukuvala noma abe umuntu omkhunkulu mhlambe uyawuphela futhi again bayakwazi ukuvala umkhokha njenganaloyo. Ngiyathokoza. Okay. Right. Noma ngiyatholakala yini? Yes, siyakuthola manje kanjalo Mbuyazi. Yeah. Yes but mina Sohlaza engikuphiwe ukulapha umuntu ngolwazi. Ngingahlala nawe mina Mbuyazi bese ngikupha ulwazi ukuthi leyo nto nofike nilungise kanjani emagcekeni akini. Angiphiwanga okanye angiyalelwanga ukuthi angihambe ngiye kini kube yimina engenzayo kodwa ngiphiwe ukuthi ngikunika ulwazi bese uhamba uye kokwenza kube impumelelo futhi. Ngiyazigaranta ke lapho Sohlaza. Ngiyanibamba ngiyathokoza nibamba. Oh, all right. No sewonga kakhulu. And then sithatha uzimisele Mbongo eThekwini. Shozim. Sibingelele Mthiyane sibingelele kumfowakathini lapha nombatha nami ngasekho nje. Yes. Mthiyane ngicela ukubonga nekuqala bhuti wami lana ukuthi cha sibonge ukhathini belithi ukuthi bayichaza kakhulu naba umkhokha kodwa manje bengicela ukudlula la Mthiyane. Yabona inkinga iyayishe kakhulu emakhaya amaningi noma imndeni eminingi ukuthi umkhokha mhlawumbe usuka ekhehleni mhlawumbe ngokuthi ikhehla lesi5 yabona. So ngoba kuyikhehla lesi5 Mthiyane lonto ama generations amangaka ama generation 5 uthola ukuthi uma sekusukuma indle mina mhlambe saba futhi 5 ngiyolungisa umkhokha lowo kuzolunga for indle yami but what about laba abantu abawu4 abangalungisanga bona ebese ke umkhokha kungathi ulungisiwe kodwa uyushaye futhi ngoba ulungisiwe but awulungiswanga ngendlela ingakho kumele uma kuphunya kuyolungiswa akulungise umndeni wonke engalungisa umuntu oyedwa. Liphinde Mthiyane ngijule ephuzini elithi futhi khona inkinga esamele siyifunde thina abantu abampisholo ukuthi Mthiyane khona ezinye izimo ezingadumela lapho indabuko noma umthandazo masifuna ukulungisa ekhaya. Ake sise Mthiyane sisumndeni sibuze ukuthi yini ngesinayo inkinga ukuthi abantu bahamba ngesikhathi nalungisa kanjani ngoba amehla yayikhona indlela elungiswa nawo ngaphandle ukuthi azaphume ayofuna lapho indabuko afike azongena emsamo lekhaya ngoba ezolungisa inkinga yabanye inkinga yomndeni. Yithi uphuma uthi yolungisa inkinga edinga ulaphi not edinga umndeni Mthiyane yabo lonto leyo. Okay. Well wefuma Mpongo. Yabona Sohlaza indlela abeka ngayo uMbuyisa. Yes.
ingako impunga amakhehla athi mfana uyinyanga elapha ngolwazi njengoba bengisho ukuthi uma engafika kimi ngamnika ulwazi bese ahamba ekhaya bafike bayilungise leyo nto ngoba idinga bona abantu sohlaza ukushodela ulwazi kwenza ukuthi bagcine beshayisa endaweni eziningi. Yes, so nawe Mbuyisa umelaphi manje ngokuphelele? Ubhale emabhukwini mthiya. All right, siyabonga ekululeke. We also welcome more viewers asiqhamuka from ezinye ke izazi kulona lolu daba. Siyaqhubeka is 1954 Umkhokha uvalwa kanjani? This is Indaba YeSintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. I had invited you to send us your voice notes with comments and questions. Let's listen to them. Andona Alexi and abahlonisha lapha e-studio. Hey, lento Umkhokha ihamba ibe nalesimo sokuhlupha impela mina ekhaya bekunomkhokha ngasho kanjalo umkhokha kashukela ubaqedile abantu ikhona phela lento yomkhokha ikhona kwadingeka ukuthi sisukumele siuvale ngoba bonke abantu most nje ifamily ihambe ngawushukela. Ngiyabonga. Ngiyabingelela kuwe Alex nehambeli zakho studio. Ngicela ukubuza mina ukuthi mina ugogo wami washona enqunyu inyawo zombili. Ngicela ukubuza ukuthi njengoba enqunyu inyawo zombili unyawo ngalonye kumele kube imbuzi noma singakwazi ukuthi sikwenze sikuhlanganise ngoba sekwavela ukuthi wahambe ngaphelele and uyadinga ukuthi wenzele. Ngiyabonga. Sanibona studio ngicela ukuba anonymous. Ugogo bambonke abashadanga, oma bambonke abashadanga, negeneration yami sonke asikaniwe. Ngikhuluma lana ngabantu aba more than 20 sebehlangene bonke. Ngicela ukubuza ngabe umkhokha lokho. Thank you. All right, siqaleke Mbatha kule yoqala yokuthi isifo sikashukela siwumkhokha kule family. Isifo sikashukela Alex akuwona umkhokha. Isifo somndeni. Nesikhathi esiningi asivaleki lo sifo leso kufana nomhlume. Abantu abaningi konke banga-understand. Alex umhlume awulapheki uyahambiseka. Awulapheki uyadambiseka. Yes. Okay. Ngesizathu sokuthi ukhona ilokhuzana isifo sikashukela la ekhaya kunesifo se high blood. La ekhaya kunesifo san izifo lezo. Okay, all right. Okay. Yes. And then emlekeleli le yokuthi ugogo shone ngenayimlenze yombili so mangabeke sebekuvala lokho bazokwenza umlenze isilwane na kodingeka nje imbuzi eyodwa sohlaza. Akusho ukuthi ngoba naka imlenze emibili inqunyiwe bese kuba ukuthi imbuzi zizobambili. Cha. Okay. More than 20 wabantu abayinzalwa la ekhaya abagano. Uyazi ke sohlaza leyo ijulile kakhulu. Kufanele leyo ukuthi siyibuke ngamehlo futhi ajulile. Okuwukuthi labantu laba njengoba bengagani isisekelo abakusona kungabe isisekelo sibavumayo yini ukuthi babe kusona ngoba uma kungesona isisekelo sibavumayo ukuthi babe kusona ngeke vele baze bakwazi ukuthi bagane. Uzokhumbula sohlaza ukuthi enkathini namuhla nangezikhathini ezingemuva abantu babevele babhale ngemuva kokufika kwabelumbi. Uthola ukuthi sohlaza akakhishwanga ngomunye akwenziwanga ngendlela yesintu. Uma isisekelo sohlaza ngesona vele izinto ngeke zihambe kahle emuva kubazali ogogo njalo. Okay, ngizwa kahle. Sibekelana ke inxoxo namhlanje. Ngithatheke usinikeza ama topics officers wakhuluma. I-experience yakho oke wayibona ayikho topic engangeni la. Amanye lama topics siwathola kuwena mlaleli. Ungasi-emailela uthi indaba@gagas995.co.za afika qathatha. Leyo email nje oyisebenzisayo. Nanoma yini enye ufuna nje ukuphawula ngayo ethinta lolu hlelo indaba. Ungathi indaba@gagas995.co.za. Asivaleke indaba yethu. Bathini batha utholakala kanjani ke? 035-799-5703 035-799-5703 Gogo Bathini Mbatha ku YouTube ku Facebook Gogo Bathini Mbatha email info@bathinembatha.co.za. Ngiyabonga kakhulu bani. Sabonga uDr. Mbatha lo. Mr. Mbanjo sohlaza abantu abathenga incwadi babe nolwazi bavakashela impunga yesintu emphela ndaba izobaphilisa ngolwazi. Na inombolo 078 959 1894 078
959 1894 asibonge Sohlaza. Asibonge kuma guest ethu Dr. Bathini Batha kanye nomlekeleli Mbanjwa impunga yesintu. Sibekela na ke ishow. Ama video ke alolu hlelo uyawathola nama podcast akhona. Hello ku YouTube Kakasi FM na ku app Kakasi FM nama podcast akhona. Indaba was produced by Mr. Mfundo Mabasungu Alex Okomthiyane.